Yabona le nonsense eyenzeka lapha eThekwini. Yes sis. Yazi liyanyanyisa abantu baseThekwini. Angifuni ukungasho. Liyanyanyisa. So nibiza insizwa kanje lina lihamba lilutha kanje shop amaPakistan. Niba lutha lize niwise ngisho nale mkhukhu yabo labadayisela ku libhizi nithatha ukudla kwabo libe senibiza ngokuthi lilungisa izwe. Yes sis. Yazi lingodoti lina. Yazi lishoda lina lazi lishuda ngestrobo kahle. Ufuna ukubethwa. Liyadelela lina. Yazi niyadelela. Delela manje ukudlulele kahle. Bayaniyekelela abantu baseThekwini. Yazi bayaniyekelela. Nibhizi lizenza insizwa lithi lilungisizwe lina, Amakorekera alithathela imisebenzi. Yikho le imisebenzi alithathela yona le kuyalutha. Hayibo amakorekera asebenza ukulutha. Never. Ningaqamba amanga namavila lina bodoti. Yazi lishoda induku lina. Yes sis. Liyanyanyisa lina. Liyeke lento yini le. Nizolimala. Yekeni nje lento yini le ukuhamba litshontsha lapho. Umuntu uzohamba ekhala inkukhu lapha esiswini sakhe ngendaba zokudla into ezitshontshiwe. Awunamahloni wena mfazi. Uphekana nokudla okuntshontshiwe. Yes sis lina. Liyanyanyisa shem. Yo, kaze ngibone into enje. Suke lapha nizikhuphule lina lizenza into ephezulu lehle liphezulu kwekhekhe. Nisebenza ukutshontsha lana. Nipheke sibele umama endlini apheke ukudla impela nidle yazi nisuthe. Nidle ukudla okuntshontshiwe. Yes sis bodoti. Kaze ngibone into enje nyanyisa kanje. Sho abantu baseThekwini surrender. Yikho kulungisa izwe lokho. Yazi umuntu omnyama yohlala emnyama ngabonga. Forever. Nikosebenzisa la. Angeke uthi wena ulungisizwe uhamba ulutha wena utshontshela amakula. Uqeda lapho uyakudlala umndeni wakho. Uqeda lapho usuvala ngokuthi nyiwe senze imatch and match isilungisizwe. Kanjani? Ulungisa kanjani izona ngokuyantshontsha? Yes sis. Lifundisane kodwa ingane zenu. Lifundisane kahle. Yini kusasa lazo mali lifundisa lo doti lo ukuthi kulungisa izwe ngokutshontsha. Manje bekangena next lo muntu sekanamashop awu3 wathathephi ukhipha abantu uzenza steering uzenza iboss ematch and match bese uthatha amashop wabo wazi nokuthi lezi zinto zistokwa kuphi ngemalini uzozithengisa kanjani naba abanye sekuna nolilweni lawo amazinyo sekaqala ukuvela kulama match and match sekakhona sekuboss naye manje kasi nekasi sekuneboss yakhona uthi uzokhipha abantu ubona bosisi bathi yabona indoda le indoda ezokunakekela kanjani indoda ehluleka ukunakekela umlomo wayo azunywa akhuntile kanje azinyo uyokunakekela kanjani mara lapha bafike kule out mfethu le out ithi mabayithome lento sizobona ukuthi yophelelaphi bateni nani dini uqashwa amaPakistan ukuthi niwagade ithi show akunandaba wozana yabona lesefike la imnandi khona guys yabona mina njengoba ngiso it's a bit because mina anginamuntu onephaza nani mina ngisho na today angekho umuntu ongayohlupha bosisi bami phela mina ngikhule ngina time yabona so anginakhutmani ngathi yabona bakhutmani yami abantu besikolo abantu bemasuthu so wayohlanyela abantu basekhaya mina mele ngidile nawe decisively wayosukela uchero wasendlini you must know ukuthi wena noma ngathi mina nomuntu wasendlini oyintombazana esizwane wayomsukela songithinthe labo kumele yabona ngokulanda if ngihluleka ngenyama ngilanda ngesimoya mfana maka ngibona ukuthi ngahluleka ngenyama maka if ngiyabona ukuthi ngiyahluleka ngiyethunela kagogo ngithi gogo wena ngiyakuthemba ngaleza wi yabona
Phela mina ugogo wami bekangasi umuntu wemokolo. Bekangaphuza angayi esimokolweni ugogo wami yabo. So ngiyolanda yena ngithi gogo ayikho emfene nyalo uyishile eFlex. Siqabele yona sithi. Yebo. Ngoba nina if abantu abadili nani decisively isazohlukumeza abantu. Mina wahlukumeza umuntu wasekhaya sivala amashopho sikhipha abobani bani. Uhlangana nedlozi lakho leli kuphambanisayo wena. Leli kwenza ukuthi ungabe right la. Mele senze sure ukuthi uhlangana nalo. Uhamba umile, ulele kanjani but you must go. Yabona le, le efikela sekumnandi khona. Yabona manje sekumnandi ngoba niyahamba. Uhambile umuntu today gone. Into aboJacinta abazoyenza ukuposta ukuthi ubani bani uhambile. Then what? Amashop la ayi3 eniwachakile bazobuyela back to ama owner because labantu banamaphepha phela lezinto. And abantwana bakho back to square one. Futhi sekuyi square minus because nalo umzamo unyana wakho useless awusekho. Manje lama youngster nawa wazenza bo Tsibinki niyofela ihala ha nithi nina umuntu makangafuni nizoshisa umuzi wakuphi. Ungashisa umuzi wasekhaya wena ngazi ukuthi uwoshisa umuzi wasekhaya uphile 1 week 7 days. Phela lapho sekumele ubize umkhwana azohlale naye kwakho protect. Lapho ashisa umuzi wasekhaya amele ubize ugeneral tax force yonke kumele ukugade wena because manje sozobe usijwayele sonke ekhaya ujwayele namadlozi asekhaya. And mina nginalo idlozi elihlanyayo elingavumela ukuthi wena uzoshisa umsamo wasekhaya usho nina bafethu nina aniphumeni kulento zenu yosipana. Yangizwa complain every day ukuthi ngikhathele but ngiyavuka mfana. Ngifika yabona ukuthi senginempandla kanje. Ngifika kule ejenguyo ngoba angisukeli bantu yasipana. Nina niyothwala umhlaba ngezifuba mfana eli. Abane benu bahamba ubakubo ma 20. Siyanikhuza anikhuzeki. Kodwa hayi danko bafethu kunosisi omunye manje brand new one from the box asazi babuthenge kuphi ePick Pay or eShoprite. Sekashaya abantu ngempama egameni leMatch Match naye uyoculwa amagugu kodwa hayi danko. Nhlanhla Lux was right. Nhlanhla Lux ucede ukupost enye video la. The integration of immigrants, refugees and asylum seekers well within our own community spaces. La njoba besixubanisa besihlanganisa nabangithi. So mina manje government never allocated any part for all those people abeze South Africa angithi with integration to be allocated. There was never azange banika umhlaba kuthiwa bazohlala la abantu bazohlala la. Namhlanje ngokuthi mina ngiqashisile lapha kithi. Namhlanje ngoba mina ngiqashisile la. Mina me landlord ngiphila ngabo labo bantu baqashile lapha kithi. Ilikithi lime kanje liyabukeka lihle lapendwa amafastera yalungiswa yilabantu abaqashile. Wena njandini lapho la uhlala khona uhamba nangemoto esikolodo abantu abaqashile abalapho kwakho. Whether documented or undocumented, they are providing livelihood to all of us. They balance the equilibrium, they balance the equation. When they say you must find the X, they find the X for us. And we are the Y for them. Ninganyi
mina the law yokuthi mina bathi ngiqashise umuntu wangaphandle, government must be held accountable for that. I must never be held accountable for that, because mina, my livelihood is going to be messed up by people with an agenda, with their own agenda. A very fucking few people, they say, we the South Africans, abantu by 2000, will they represent, are they the voice of the many? Abantu by 2000, bafika bathi ya, thina ma South Africans it mabaham, nina ma South African maphi, ni 2000. Nina ma South African maphi ni 2000 nizongisanganela ningezi kumsangano nje nina la ningibhedela mina abantu abahleli la mina ngifuna ningitshele kahle niyanya nina yebhekani la eSoweto mina niyanya yebhekani la ngazobhayiziswa nina kunabanye abantu abanama bathini lezi ndawo lezi eziqashiswayo abalala kuzo ama bed and breakfast baqashisa abantu bokufika bazolala nabo laphana babhadale 350 per night or 330 per night bahambe angithi kusasa bavuke badle breakfast bahambe. So thina labe sihlala nabo esesesize safunda nama languages wabo sa integrate nabo, the previous government said we should integrate, right? That was who? Zuma said we should integrate. Manje sekuJacinta working the deeds of the devil, the Zuma thing. Nina politicians, mina ngeke ningidage mina I'm not, I am not. If the law says mabahambe and ngibahlalisile basabhadala irent until ize nibathole nina uzani izobakhipha nihlukane nami, angangixosha abantu mina ngilahlekelwe imali yerent ngenxa yenu. Mina I've got fucking bills to fucking pay. Azangwakhela ama room ukuthi azohlala because of the fucking influx debe sekhona la South Africa. Angakhanga la ukuthi kuzohlala, mina uzani nibakhiphe nina ngokwenu hlukane nami ngitshela nge 10,000 fine nazi ukuthi 10,000 fine yini kule economy esikuyo. Ninganginyeli nina sikathi onyela politicians and the lawmakers and the police nicaphele lento enikhulumayo. Mina was given this mandate by the government. You integrated us. You integrated the migrants, the foreigners of which are whites and the Chinese. You can't tell me that umuntu obuya la Africa is a foreigner. You are fucking mad. Can't tell me ukuthi umuntu obuya la Africa is a foreigner. He's a migrant. He's a traveler. Just that he has to be migrating into another place. Traveling to another place. I'm not a foreigner in Africa, mina. I'm not a foreigner in Africa. A black man can never be a foreigner in Africa. Even a black American can never be a foreigner. This is his motherland. Maybe yena marimvela pyabo bonke basuka la. Africa is the mother of all nations, baba. All tribes except for whites. Fuck whites. Fuck yele man, man. Fuck yele.